Dunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli njengoba ilotshwe kuJohanesi sahlo seshumi nantathu amavesi 31 kuze kuba 35. Uma eqala uJohanesi le ndaba kuleli ivangeli uyiqala ngoJesu ebageza izinyawo abafundi bakhe. Uma uJesu ebageza inyawo abafundi bakhe kuyavuka kumina ukuba akagezi ukungcola nje kuphela, kodwa uhlambulula la bevela khona, uhlambulula abantu abebenabo, uhlambulula nezinto abazenzile, uhlambulula nezinto abazalelwa kuzona. Yahlala kumina lenkonzo yokuthi njengoba sihlangene kuleli misa elingcwele bangaki abazizwa besindwa, bangaki abazizwa besindelwa, bangaki izinto zabo engahlangani. Bese uyahlala uyabheka ubone ukuthi le ndaba ingaphezulu kwami. Bangaki abadinga ukuyohlanjululwa, bangaki abadinga ukuyosuswa amakhekheba ensila ezalelwe kuyona. Lo nkonzo uJesu meyenza iyawuthinta umoya wami. Esibili uJesu umeyenza le nkonzo uthe sabageza aqonda ukuthi akusibo bonke abazohlambuluka. Yebo baningi abazogezwa, kodwa akusibo bonke abagezisisekile, akusibo bonke abahlanjululiwe. Ngoba ithandwa zami, umuntu ungamfaka emanzini, kodwa uma engafuni ukugeza amanzi angamthela aphume ome, kodwa insila nephunga lisekhona. Thingelingi la uJesu evangelini behlangana nensizwa esihlale iminyaka ewu-38 eduze komfula osindisayo. Athi uJesu, sewuhlala iminyaka emingaka, kungani ungasindi? Lensizwa ithi, Nkosi, uma itibizanyazanyiswa akekho ngifakayo. Uma itibizanyazanyiswa bonke bayangeqa. Uma itibizanyazanyiswa mhlambe ngisuke ngilele. Ngiyafuna ukusizakala, ngiyafuna ukuba izinto ziguquke. Sazalwa kunje la ekhaya, sakhula kunje, abanye bethu boze bafe. Lezinto zashula ogogo ukuyilungisa, zashula oma ukuyilungisa, nathi ziyasula zozehlule nabantwana bethu. When is enough enough? Ngifinyelela nini esigabeni sokuthi sengikhathele, sengifuna shintshe, sengifuna kuguquke, sengifuna ukuthi okwahlukumeza kungabahlukumeza abantwana bethu. So yangithinta le nkonzo uJesu ayenzayo namhlanje, kodwa kunezinto asinikeza zona ezosiza. Uverse 31 uthi, kwathi ngokuphuma kukaJudasi beqhubeka uJohanesi uthi bheka kwabamnyama, kodwa kwathi ngokuhamba kukaJudasi athi uJesu sesifikile isikhathi
sokuba indodana yomuntu ikhazimuliswe. Ngenzekani ukuthi kunabantu abasempilweni yami abadala ukuba izinto zami zingaqhubekeli phambili? Ngenzekani ukuthi kunabantu empilweni yami okuyibona ababamba into zami, okuyibona abakhuluma kabi ngami? Khona abanye abantu esingathi isigudle esifini sisinye nabo. Mangithi ngisahamba ngisayobheka umsebenzi kune-interview engiye kuyona, omunye umuzi wethi kungani waste imali ngoba uyazi ngeke uqashwe. Thandwa zami, umlomo uyadala. Khona abanye abantu esithi masiphuma siyobhatanisa, masiphuma siyobheka imisebenzi, nabo bajikele ngale bayoshisa impepho bathi nimbone ephuma akacelanga kumina, into zakhe ngeke ikhanye. Asho kukhuluma umuntu okuyena omncelisayo. Khona abanye abantu abathi mabezoze lapha bahambe bazelaphe, mabefika la belashwa khona athi makhanye kumina kube mnyama kubo bonke egcekeni. Khona abantu into zethu ezingalungi ngenxa yomona wabo. Khona abanye abantu into zethu engalungi ngoba sisuke sabagona sabasondeza eduze kwempilo zethu. Mina uyangimangaza uJesu ukuthi ubona inkazimulo nokukhazimuleka kwakhe uqala uma esehambile uJudas. uBishop T.D. Jakes kunento ayivama ukisho ukuthi uma umuntu efuna ukuhamba ungamvimbi, mdedela hambe. Khona abanye bethu sasingenjena. Mina ngangikwazi ukuhlala ngilalele kube mnandi. Ngangikwazi ukuthi ngingahlali ebumnyameni ngibe nenkinga. Mina ngangikwazi ukuhlala nonkosikazi wami kube mnandi weekend yonke. Ngangikwazi ukuhlala nomyeni wami kube mnandi weekend yonke. Sasikwazi ukuhlala siyingane zandawonye sidle sisebenzinye. Kodwa ngokufika kosibanibani ezinye izinto zashintsha. Khona abanye bethu aba-depressed, abakwazi ukulala iphilisi bengaliphuzanga. Khona abanye bethu abastrugglisha nge-anxiety. From time to time mele bahambe bayolanda amaphilisi. Khona abanye bethu o-BP noshukela kuyakhuphuka kuyehla. Hayi ngoba nakho nganginje ngahlangana nosibanibani ngamvulela inhliziyo wahlala empilweni yami waseyayibhokoda ngobukhonto wangishiya ngimanikiniki. Abanye bethu siguliswa abantu esisuke sabacosha emgaqweni sazobafaka ekhaya sakhohlwa ukuthi emgaqweni ila ebhilonga khona. Abanye bethu balinyazwa ukuthi siney'nhliziyo ezinhle. Abanye bethu balinyazwa ukuthi siyathanda ukuhawukela abanye. Abanye bethu balinyazwa ukuthi asikwazi ukubona uma sesifikile isikhathi sokuba usibanibani agoduke. Bayingashumayela ngelinye ilanga ngegrasiya lokugoduka. Khona abanye abantu ekumele masibuyele emumva sithi sibanibani, don't you think you've overstayed your visit? Ngoba ubuka lo muntu empilweni yakho akukho kuhla kulethele kona ngaphandle of pain and suffering. Kodwa uJesu wenza inkonzo ebalulekile. Khona into uJesu angifundisa yona uma ededela uJudasi ukuba ahambe. uJesu ubuka uqala kwezinto kabusha. Ibhlungu indaba kaJesu noJudasi, because uJesu umondlile uJudasi, uJesu umnakekelile uJudasi, kodwa isilwane siyohlezi
siyisilwane. Noma ungasithatha usifake ingubo, noma ungasithatha usifake ikepisi, kodwa imfene yakamasifandbani mayihlupha kuleya section njalo iyohlezi ihlupha. Kunento enye uJesu asixoxela yona engithintayo. Uthi uJesu nginikeza umthetho ube munye. Uthi thandanani omunye nomunye. Uma nithandana bayonazi ukuthi ningabafundi bami. Ngenza umzekeliso la ngithi umuntu ofunde e-UKZN nomuntu ofunde e-UCT nomuntu ofunde e-UNISA nomuntu ofunde eZululand ongoye nomuntu ofunde eHarvard nomuntu ofunde eYale Universities ama-standards ahlukene. Ngeke ucomparishe i-UKZN neHarvard. It's impossible. One is ranking up there, omunye is ranking down there. Kodwa khona izinto othi ubuyibuka i-graduate evela kulesa sikole bese uyabona ukuthi lo uphuma esandleni sikasifandbani. Ebese ubona omunye lo uphuma esandleni sikasifandbani. And so bese uyabagenja labantu ukuthi umuntu owayeqeqesha wena unje, owayeqeqesha lo unje. Ngidelele kancane. Ngidelele kancane. Abahlengikazi baqala noma the senior ones bahlukile kunalaba abancane. And you can see indlela abenza ngayo. Othisha baqala bahlukile kunothisha abanye bamanje ngoba you can see indlela abenza ngayo nolimi labo luhlukile. And so you realize ukuthi laba abafunda babengasekho abantu abanje, laba abatraine bengasekho abantu abanjeyana. Fana nekhaya, ikhaya elingenaye umzali oqotho ulibona ngebehavior yabantwana. Angisho ukuthi ikhaya elingenayo umzali, ngithe lingenayo umzali oqotho. Uma mina njengomzali ngishade lo, kodwa ngizothuma ingane yami iyobiza umalume sikhohlise lo, le ngane ngiyibulala ukuthi ayisoze yamthemba unkosikazi wayo ngoba lonke ngiyifundisa kona sikhohlisa ubaba wayo, omunye uyoyikhohlisa emshadweni. Uma ngicela ingane yami yongilandela ishende lami, angibulali nje umshado wami kodwa ngibulala ikusasa layo. Uma ngihamba ngemjolweni nengane yami sambe sibika boma mncane endleleni, angibulali nje yona kodwa ngibulala umshado wayo ngoba iyokwazi ukuthi mina ngiyohlezi nginoma mncane. Ngisanda kuzwa into entsha ngama 2K. Akhona ama 2K la endlini. Aniphamisa izandla abantu abami. Ngizwa kuthiwa ama 2K ave gowisha. Ngiyayibuza ukuthi manithi niyagowisha abantu abami, yini ukugowisha? Thiwa ama 2K ave depressed. Ngiyayibuza ukuthi webantu abami yini endidepressayo? The problem is not with the youth, the problem is with parenting. Let me say that again. The problem is not with the youth, the problem is with parenting. Uthi ngidelele futhi kancane. Uma uhleli la ingane yakho ingekho eduze kwakho, it says a lot about your faith at home.
Anganjalo kulo haleluya bangaka esontweni, usho hosana bangaka esontweni, uzukhulume ngelimi, uzunikele okweshumi, kodwa ekhaya umukholo lungekho, it means ingane yakho ithi ngizosonta kanjani uma esanenhliziyo embenjeni. Uma umntwanakho engekho eduze kwakho engasonti nawe, it means inkolo yokukholwa emzini wakho ikwehlulile. Wemakhono niyazi mina umuntu ongivalela izulu ukuthi ubani inina. Mina ngeke ngivalelwe izulu unkosikazi, ngeke ngivalelwe izulu umyeni, ngeke ngivalelwe izulu abantwana, ngovalelwa inina. Niyazi ubani oyonivalela izulu nina ithandwa zami? Akuyena uNgcobo, abantwana benu. uNkulunkulu uyanibuza umbuzo wodwa, uhambe kanjani phezu kwabantwana bakho? Yodwa void uNkulunkulu akucela ukuthi uyenze, khulisa abantwana bakho ngendlela okothi mase bephambi kwami ngibabone ukuthi bayazana nami. So mawukuthi uyagugusheka every Sunday usemiseni kodwa ubashiya emuva, azi ukuthi as a Christian, as a Catholic mother or father, I am failing in my duties. Bapha abantwana bethu. Ngicela ukukhuluma okugcina. Ngingakhuluma. Umlomo uyadala. I'm just dealing kancane with parenting. Usuku ufuna ukuthini umzali uma uthi ngicela ungiphe umzukulu enganeni engashadile? Hayibo ngiyakhula ngiyaguga ngikaze ngikona, ufuna ukuthini? Yazi khona ezinye izinto ezisithunazayo, I'm not sure nalazi lelo gama lesizulu, iyangithunaza lento. Khona into engashiwo ubani eNyango ayinankinga sihleke sonke, kodwa ngeke ishiwe ikhehlela kaNgcobo. Ezothi mangisho leyo nto kuthiwa yazi yangafana nawe leyo nto. Nomzali awukwazi ukuletha isiqalekiso phezu kwempilo yabantwana bakho just because nawe ufuna ukubizwa ngogogo. Umntwana uyisibusiso, kodwa the manner afika ngayo ayidizoba isibusiso or isiqalekiso phakathi kwekhaya. That's number one. Awukwazi ukuthi kanti ngikona nini. Number two, enye into uNkulunkulu asibizela kuyona ukumela iqiniso. Engacabani ingane zethu ngoba sisaba ukukhuluma iqiniso. Phambi kwalo nginje, phambi kwalo nginjeyana. Ayikuzonda ingane yakho ithi kodwa ubaba wasitshela iqiniso. Wayivama ukuthi uMahlongwa uma sebenqaba bonke ukufunda athi nibuka lo yana uyafunda ngoba uphuma esandleni sami, athi nina ningafundi, athi kodwa kuze ngathakathwana kungafi muntu. Wethandwa zami sengiyaqela engikona namhlanje, uma ngingaguquki ngingashintshi ngiyoba ikona noma sengimdala. Ubobuka ingane oyizalayo, uma ingane oyizalayo inemona incishana inomhobholo incane, noma isikhulile iyoba njalo, noma isishadile iyoba njalo. Uma iyixoki inamanga emzini wakho iyoba yixoki ibe namanga nala eshade khona. Kodwa abantu bobuza ikhaya avela kulona. Ndlovukazi yezulu abenathi sibusise sivikele uyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen.